and masingena la uthe usisa umazi into etayobafuna ukuthi angimazi ukuthi ufike sihamba nalo kanjani awumazi umuntu osekwamtshafasa kodwa lokho bengingayitshela ukuthi usengakwazi ukuthi akutshele omunye umuntu kodwa kuyinto ethu babili. Futhi wena uma wenza izinto ufuna ukuthi zibe sebumnyameni nakho kugcwele amabhokisi ama-valentine okumnandi kumtshafasa ninja uyabuza nabo baphilayo buka naka bangakho bazalisa ubaphila namabhakede nabo ufuna imali yami Imali yakho futhi uzoyithola kodwa ngifuna manje imali yami njengamanje imali yakho ngenze njani kumele ngiyifuna ngiyayidinga lo mfethu yazi ukuthini ngifuna imali yami wangisabise ngifuna imali yami bawujoke basabise wangisabise wenzani la uthola mfana mina ungapheli mina ngifuna imali yami ujoke bashaya ufuna manje lonke izinto la endlini izohamba kanjani ubani sesicela ubambe nayo phone bafethu eba ususiphazamisa sisi ungishaya sisi yima lalela mfethu asibi nayo awuthi cela ubuyele kanti bafethu kuyoze kube yini nidlala ngabantu no bafe into eyinkinga le mali engiyinikayo nami kunomuntu engiyinikayo ngithi-ke mina-ke angithi mfethu ave ngikhuluma into e-right ngithi mina brazo asambeke mfethu ukuze sizoqeda lento namhlanje ngoba usisi uyamuza ukuthi akaphumi la endlini yakhe engayitholanga imali yakhe ngithi mina-ke asambeke soqoqa lo muntu imali oyisa kuyena mhlambe naye ngithi idlulisela phambili nesiphinde sithole nalo wesithathu mase sinibeka nonke la mase siyanitshela ukuthi sifuna imali kasisi futhi kungakuhle ngazi ukuthi singaya khona lapha emsebenzini usisi afika achaza ukuthi imali yakhe uney'nyanga ey'ngaki ekhokhela lo msebenzi angakangeni kona wena sisi uney'nyanga ey'ngaki ekuthembisile umsebenzi engakuniki mhlawumbe u-estimate hawuveli kodwa nawe uyazi into sesikhulumile sathini kodwa sesi njengoba umsebenzi kwayena nje wazwa awufethu phela fana ukuthi sisumrephile wena ngoba awuzange ufike kahle wena wamthembisa umsebenzi kanti kahle kahle wena ufuna ukuyongena lapha no umsebenzi uzowuthola umsebenzi kodwa manje wathatha imali mfethu wathatha nobuyena kanti yini awunasimilo yini awunanembeza ulala nomuntu ujike uthatha imali yakhe iy'nyanga ezo-3 la brazi uyazi ukuthi uma kuwukuthi kunomuntu ufuna ufaka emsebenzini kunomuntu ufuna uqala ukhulume naye okay before wangena imali ulele nje naye la mbhedeni wangithi uyazi ukuthi umsebenzi ngeke umfake kuwona ayikho nento yakushaya kodwa ngaba sikho la kuba wenza kanje yabo cha ungamfaki yena mina ngisakhuluma nawe uzobuyela kuyena mfethu kwenzakalani siyayidinga-ke le mali brazo angazi senze njani cause njengamanje njengoba ngingenawo ngenza kanjani cause ayikho into ngiyayifuna imali yami anginandawo uthini ngiyabuza ukuthi imali yakho yidinga cause njengamanje iyona imali ngiyayifuna nami ngizathuza izandla ngibenza ukuthi imali yami nami ngilokhuza imali hawu sisi kodwa nawe nane niyagama ungavesana unike uDennis lokhu kunjani imali ngakho uphinde futhi umnike nelokhu kunjani phinde umnike nobuwena sisi relax kholele relax ungajahi relax
Mfethu, kwenziwa njani-ke manje? Ukuya phambili. Ayibhuti wami sokomzumisa kanjani kodwa uzokhuluma. Siyayifuna imali phela. Imali njani? Manje senze njani? Kodwa nayo imali yokuthenga ama-Valentine. Nayo imali yokuthenga ama-present. Into zomuntu isiphuthele ngamakhono okwami. Into zomuntu alendlela angizokwenza. Cha phela ngithi ima ilale kahle. Sisawuyitike nje la. Ilokhu njana buka ngithengela ngisho omabhelunde la. Mbuka nje nalapha phezulu. Oma-Valentine. Romantic bastard, Ibhuti wami noma ngithi ngizama ukuzenza muhle kumuntu wami ekhona la endlini. Usesiye nawo wathe awamkhona. Phela naye ezamjafa. Usisi idili yami naye vele Injani? yayiseparate. Yayisivele wawusudlulile kuyena. Cause Wakunika imali ngomtshafaza kwaphela. Cause kumanje vele kwenzeka lokho kodwa ukuthi kwaphela cause kusengenzeka noma ngabe Usangamphinda futhi umtshafaza. Phela umuntu sengoba ngeke asakunika imali. Futhi usangamphinda. kusengenzeka ngimfaka emsebenzini bhuti wami. So manje kusengenzeka bafu. Yazi ngcono ngakuthi ungamfaka. Umuntu kusengenzeka uqondisise. Suke ngifika nobala ngoba ngisuke ngihamba ngedwa mina uma ngifika la ekhaya. Mhlawumbe kanye la ngisuke ngihamba khona nobhuti bami. Ngizofuna wena. Bephinde bethi ngikhona uyaqala ukufika. Ngisho khona wena akaze ngifike mina la wena ukhona. Ngisholo ukuthi uyahluleka ukuzama noma u100 ukuthi unike ingane ukuthi ithenge noma yini noma inyanga nenyanga. yokusinkwa lesi silawu uthenge ngane. Ne-Orox leyana noma isakhona sekufakwa amanzi. Manje uzoqalaza into zala uzelapha lokho uzoqalaza ngizokhuluma naye. Indaba ningamsupport ngoba nihamba nonke nje niyezwana. Bahlangana ingane kabani. Ngifuna imali yami. Abanje abodetha what my money. Ngifuna imali yami. Yes ngiyakuzwa kodwa. Angangichazeli ngifuna imali yami. Hayi ngimphela ngifuna imali yami. Phela. So manje angandaba. Ngifuna imali yami. Ngicela kade ngincenga. Ngifuna imali yami namanje. Awuchazele mfethu ukuthi imali yasisiphuma kanjani. Ibhuti wami anginawo amazwi ukuthi ngichaze ukuthi imali yakho uzoyithola kanjani njengamanje imali enginayo. Okay. Mhlambe-ke asambeni-ke sekulo omnika imali ukuze izinto zizosheshe nje. Sasithembisene khona noma ngenzekanga noma ngingakenzi ngisazokwenzeka. Wangikhohlisa kodwa. Nami anginayo Wangikhohlisa. Cause kunomuntu ami ngimlindile. Nangi sisebuza. Wangikhohlisa kahle kahle ngithi. Noma ngingakhohlisa. Wenzani pho manje? Imali yami wena ulala nami wena ingazami ziyalamba wena. Kanti mina ngenze njani mina? Ngizofuna imali yami. Bungizwa. Funa imali yami. Afihlelene ukuthi kwenzakalani ngoba Ubhola i-first right way. Nangisebenza. Labo khi. Mina yinja la. Ngifuna imali yami ngiyifuna la. Mfethu usisile yamuza ukuthi ukhala ngani. Ngiyamuzwa usesifethu ukhala ngani kodwa manje usizo lwakhe njengamanje ubefika njengamanje. Anginalo. Okay. Ngiyakuzwa mfethu mina angise umuntu okahle sicela sibuyele ngapha kancane. Ubuyele ngapha. Kanjani? No, buyela ngapha. Bafethu kanjani? Hayi kabi. Buyela ngapha. Sihlale ngapha. Hayi bafethu ngingakwazi. Cha, hayi kabi. Bafethu ngingakwazi ngicela bhuti. Ngiright manje. Hayi kabi. Asifuni ukulwa nawe. Sithi ngithi ngicela ubuyele ngapha. Bhuti ngingakwazi. Bafethu ngingakwazi. Ongibamba manje. Awukuthi imase isinga. Nezilungu. Thatha nengicubu. Miyeke sithi miyeke. Thatha nengicubu. Ngayilanga. Angeke ngafezi nesidingo. Uzothini noma mefika la bafethu? Thatha sithi ayina lapha phezulu. Bafethu ngeke. 3,000 mali eningi. Pendulale nomoya. Abahleme bafethu. Ibhokisi le-Valentine sithathe la. Usisi ukuze abone ukuthi asithathe. Namhlanje kutaka mama kuphi i-Valentine. Thatha ibhokisi leli. Nayi lelo kuzaxekela kahle.
Awukahle wena, awukwazi ungibamba. Sithatha lapha ebhokisi. Thatha konke namathishu. Thatha konke namathishu. Faka la.